As I'm sitting like this, Mzansi, in my mind there's a song that is playing. It's too late to apologize. It's too late to apologize. Whoever that is coming in these seats, it's too late to apologize, because today usuku lamancami iyaphela lento, noma ungathi uyaxolisa noma ungathi wenzani, it's about that time. It's too late to apologize. King Ginger, Cream de la Cream, intwana nje yase King Indlovu. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bampolunye uhlasa. Welcome to Angisakho Funa. On this show is where I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to why the people? Why the guys, it's too late. It's Ntonto, my brother. I introduce asitshele futhi nanokuthi why ela poza ngapha mavutami baba wami. Yebo kunjani? Ngiyaphila mfethu njani? Ngiyaphila. Sharp mfethu. Kwenzakalani mfethu, bani igama ngicela ungichazele ukuthi kwenzakalani mfethu kangaka? Ukhuluma uMthobisi zalo lami, but abangani bami ngibiza ngoChili. Nginenkinga mfethu wami la nomuntu engithandana naye. So lo muntu kahle kahle so umuntu wabangani ohamba ikimi manje mina engingazazi. Ever since mina naye saqala ukuthandana bengakazi angitshena ukuthi yena unabangani babafana okanye abayiskimu yayibole yonto. So kahle kahle usenokuphuma yabo ungamazi ukuthi uyephi mangifika kubo ukuthi ngizombheka umuntu wakhona akekho yayibole yonto. So usewumuntu nomjive kanjalo manje abafana uyintombazana. Yeah, mfethu into kungicikayo mfethu kakhulu lana nezithombe mfethu abayithathayo zathathwa umuntu ubanjiwe lapho izibuni zakhe and bese bazoyiposta bathi mina ngiphatheke kanjani lento mase ngiyibona. So ngakho mfethu ingakho ngize la namhlanje ngithi nje ngifuna ukuzosho ukuthi hayi cha ngiyabonga ngiyabonga. So wena awuthamba usumtholile nomunye umuntu omusha mhlambe njengoba usomlahla? Cha lutho zalo lami akekho umusha uyathi ngisamtholile, but kona ngiyacabanga ukuthi hayi wona impela awuyazi nawe phela moyo indoda. Hawu indoda iyiphinde ivuke mfethu. Isivare mfethu. So wena awuthamba ngeke uphinde ushintshe umqondo mhlambe if umamazi ekucela mfethu ekuncenga ukuthi nilungise? Uyabona nje mfethu wami lo, cha mina ngibongile ngaye, ngibongile lokwangempela. So ingakho nje ngisho ukuthi angisamfuni lokwangempela futhi manje. Ngoba phela mina ngizophatheka kanjani lezi ithombe ziyashuthwa eqeda pho ziyopostwa, ngiyabona mina lento abayenzayo. Kusasa uzothini? Hayi abangani bami. Ngithi ayibona lento. So kahle kahle nje mina zalo lami cha. Hayi ngiyabonga impela ngosisi. Yena bengimthanda yabo. Like ngathini lokho kuncane benginakho bengikwazi ukuthi ngimbize ukuthi hayi mama asiyikhiphe ngisoyishayela amakota yabo okanye sithole ne-cold drink ngithola siphole njengabantu abathandanayo yabo. But manje indaba mase iqhamuka kubangani ngimbuze ngaye phike yena bayangitshela lo muntu uyangibhayizisa yena ngizobhizi lokhu ngibhizi ngiyabheja kumuntu odlala ngami yabo. Kona at the first bekunzima ukuthi yena ngiyikhole lento yabo. Sure. Yeah. But manje mase ngiyibonela nami nangezithombe nangezenzo futhi ukuthi yena ngihamba nyakubo wena umuntu akekho yabo, ngoba phela unosisi wakhe lo muntu engiyaye phela ngimfune kuyena lapha. Okuba uyena ungitshena ukuthi akekho, uthi mina ngizothi ngiyamfonela ngitshela hayi ngisekhaya ngiyapheka in kodwa mase ngiyombheka ngifica usisi wakhe ngitshela hayi akekho. Ikuphethe kanjani leyo nto mfethu? Mfethu iyangilimaza zami. Iyangilimaza impela. So ushosho awusamfuni? Cha mfethu ngiyabonga impela. Okay my brother, njengoba kuzile naye mfethu njengoba nilana ekhona ebhasini akazi yena ukuthi angithi sokwenzani la. So kunama options awu2. Wena mfethu mawuqeda ukuhlukana naye
ungafisa yini ukuthi sinibuyisele nobabili ekasi noma yena simnike 50 rand ayogibela itaxi eBree? Angicabanga ukuthi kuyoba ngcono thina athathe imali hamba ayoyigibelela eBree impela ayi ngoba impela ayimasuka la impela ayimina hayi angisafoneli ukuthi ngaye welcome yangizisa ubaba uthini uthi makusuka la ngasafuni lutho ngidonsele mfethu udadewethu ebhasini inazoke ngidonsele mfethu usise ebhasini asondele saluti mfethu how do you feel kodwa mfethu right? Ya wona mfethu wami ngisho ukuthi ngisharp yabo ngisho ukuthi ngisharp nomoya uzokwehla ya ngoba vele nami lesi sinqumo lesi ngizosithatha njengamanje yinto vele sengiyifuna so yabo uma ngake kwenzeke lento esengiyifuna because even phela ngikhuluma naye lo muntu hayi mina akangizwe impela kahle kahle umuntu yabo ngathi iphinde yabo asangane la ekhaya lakhe so ugcine manje siyaxabana yabo kanti uma engaphuma nje kahle kahle kumina empilweni yami hayi ngizokhululeka kakhulu mfowethu wami ngikhululeka kakhulu wena bese uzame ukuhamba ngiyashela mfethu ahla ngempela kazi ungahlala ngapha sisi unjani? Ngiyaphila siyaphila nathi my brother uyasichazela the way nithandana kahle ngakhona na the way akuthanda ngakhona but before nje usichazela ubani igama sisi? Nguntando ngegama. Untando uyasichazela the way akuthanda ngakhona na the way umphethe kahle ngakhona wena ungathini oyithandayo ngayo? Like ngithanda ubuntu bakhe. He changed me from the situation ngangikuyo before. Nilokho okuthanda ngayo? It's too caring. Sure. You can include Okay. My brother, khona futhi ukutshela yona ke ngizocela ukuthi umlalele mfowethu. Khuluma naye. Entando mama. Kahle kahle bengazi ukuthi ngizothi ngitshena kanjani lento. Okay. Sekukaningi ngizama ukukhuluma nawe but awungizwa awungidaleli. Kahle kahle sila namhlanje kungenxa ukuthi Kathile interview wantshela ngayo cha we-interview mama iyona interview esikuyona le interview la ingami nawe kahle kahle yabo kahle kahle la mama ngicabanga ukuthi into yami nawe sivele siyiqede manje kanjani manje cha yabona lento le ehlale yenzeka phakathi kwami nawe ngihlale ngikukhuza ngayo ngezithombe zabafana necrew yakhe ngihlale ngishutha nayo lezi ndaba ngihlale ngizizwa mina emadlebeni nami ngabangani bami ukuthi nje naye wena ngiphethe kanje sengikhathele izona kanti futhi nami sengiconfirmile yabo so mina ngiyakhathala lokhu ngibhizi ngitholele umthwalo engazi ukuthi uzosuka nini emahlombami ingakho ngicelena nangu uzalo la ukuthi azongelekelela okungcono simane singabi nokuxokozeka uma ngabe sikhuluma le ndaba kodwa cha sengiyabonga ngawe Ntando bengicela so you prefer ukuthi umbizele ama camera bengekho enye into engayenza mama ngiyazi ukuthi mabe singakhuluma mose sihlale sixabana mose sihlale sixabana mose masikhuluma sobabili ubuzongizwa so you think ukuthi best option on my side I think usacabanga ngakho so ngisho ngayo kahle kahle mama kuphelile ngitshele ezinye izinto ezikukhalisayo azenzayo iziphi lezi okhala ngazo kakhulu angazizwa yini ilento yakho yokuba nescheme sabafana ilento yakho uyabona nje bayakubamba nini wena u-out uphuma labantu mina but kubuka ngasujola nabo and then akumphathi kahle ukuthi intombi yakhe iyathintwa yabona nje ukuthintwa nje kwezibunu umuntu wami uthi mina ngiyibone kanjani leyo mawushuthi ithombe kahle kahle Ntando angisakufuni manje empilweni yami angisakufuni lokho kwangempela and usho ngale nto ayishoyo sister musu lokho ikhalisa singayicazulula le ndaba le ayisekho indlela esingayixazulula ngayo manje ngingashintsha mos kanjani ngikhulume nawe kaningi manje awungilaleli ngoba ngisho ucabanga sengaze ngikubizela ubhuti la uthi azongelekelela ukuthi ngihlukane nawe ekubeni ungilalela so mina angicabanga ukuthi into yethu isangalunga angisakufuni lokho kwangempela angisakufuni ngiyacela nje ukuthi uyiqhubekele nempilo yakho njengamanje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ukhona umuntu ongcono ozomthola
ophila ngalendlela wena ophila ngayo ngoba mina ngiyazazi ukuthi empilweni yami ngifunani yabo siswami wena nje qhubeka mfethu upursue career yakho yokugroova uqhubeka upursue career yakho le yokuba nabangani abaningi yena uzoqhubeka naye ayifunela umuntu ozoba serious naye so into azamukisho kwena ukuthi asakufuni and njengamanje wena sizokunika i50 uzohamba ugibele eBri ubuyele eKasi yena akasabuyeli nawe ngale bus engifike ngalo and kanti futhi okunye ngingacithi ngisize ngakho ukuthi amanombolo wami efonini yakho uwasuse mfethu uwasuse mfethu ngiyacela seyifunele enye intombi entsha hayi wena usumdala kuyena it's over ngiyacela hayi ngiyaxolisa Ntando kodwa ayi mina ngiyabonga ngawe and ngiyabonga lokho kwangempela ngawe welcome Ntando uyakhala mina umbonisa amateksi uthi angakuphi angakhali Ntando siyaxolisa ngiyafisa ukuthi usizakale but uzomela ukuthi ubhuti welcome kube uyokuthathayo njengamanje uzokunika i50 ne and then lo 50 uzogibela ngayi taxi uzoya ngayi eKasi ne uzoyithola enye indoda noma uzoqhubeka nabangani bakhe ngithi Ntando and futhi vele mhlambe yena lo ohlale ipotopotoza nguyena umuntu wakho ongonyana akusumuntu wami loya akusumuntu wami actually naye lo muntu manje ngokuthi akuthintizani nenzani kulomsebenzi wenu wokugroova nenzani no lo muntu uyi-DJ so uyangipicture kwesinye isikhathi manje uDJ ngiyibuni zakho Ntando uyahleka kumanje hayi Ntando I have that tag look. Yabo kuloko DJ so uyamsupporta nawe no uyena usibizile ngeke ngikusupport ungangibizanga Ntando ngiyexolisa mara nami bengingamsupporta ukuthi wena umngani wa DJ mhlambe nalo futhi uDJ Makheke nje noma uDJ bangazi hayi akathiwa aqhubeke no DJ Sihlahla hayi akaqhubeke no DJ welcome uzokunika imali siswami kuphelile ne valelisa Ntodeni phelile ngoba kusalayo mthathe welcome sinecazululo hamba Ntando hamba ngiyabonga ngawe angisakufuni Ntando ngiyabonga ngawe ngiyabonga ngawe uyabona mina Ntando ngisamncane kabi ukuthi ngingaba nezistress zomjolo nani yabo ngoba ngitshentsi ngiyazazi ukuthi ngifuna empilweni yami ufuna ngimngebe ufuna ngoba ngangikwazi umuntu okahle iphethe kahle lento osiyona mina ngiyazi njengamanje ngiyana something endlini ngithi ubuya nani mama yona le mali esikhonekeza something lapha endlini oyithola ngani ngokuthi bakuthinta ibuni what if mhlambe nje usuyadayisa nokudayisa ngithini mina cha angithi uDJ shuthi umkhokhelele ukuthi uveze ibuni it's fine Ntando mthathe welcome it's fine Ntando sorry Ntando ngakhali ungawi mbambe mphutsa amanzi welcome njayami uzizwa yabona ngizwa ngathi khona okwehlile manje emzimbeni wami futhi ngiyezwa ukuthi hayi ngikhululekile manje yabona nje ngoba nje ngasekho kumina naye kahle ngijabule zami yabo inhliziyo yami ikhululekile no mfethu ngiyakuzwa and ngiyakubongela kakhulu nawe yehlisa umoya mfethu yabo lonto uzomthola omunye umuntu omusha igama lami King Ginger bafethu cream de la cream inja yami eclist mfethu kwehlile leli joka leli belimbambile ngaphakathi nayo uzizwa eclist manje urelievile it's about that time it's going crazy it's going bananas welcome ngizocela uthatha umfowethu ungifakele yena mfethu ebhasini sivala ishow sizokwazi ukuthi sishone phansi. Thank you baba wami. My name is King Ginger, cream de la cream, ntwana nje yase King Indlovu mntanami. You know the grill. Umzala ulehlisile ijoka. Chris, take me home. Hey yo, it's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to mabuyu bambolungu class. Welcome to Antisafufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, isishintshile like towards you. What made you go to why
Why the fool that? Why the fool? Why when you want to? Why when you come to China? Why when you ayeniasho ukuthi bayibhelishisa mkhulu. Hayi no. Ayeniasho uyasho ukuthi bayibhelishisa. Inkinga usekhathelise.